Which day? So, okay. So, Monday, Monday, it's 8. So 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. So, I'll be back next week in 7th. Yeah. Monday, 15. Then it's either 17, 18. I don't care which problem in Garanan. I don't care. The problem can be bigger than the mountains, but it's not my daughter team. We have to come up with a solution. Because the Kenyan goes to give please help us. I mean, the church of South Africa is very clear. Because that's why we always, when we are working, we always welcome because we want to prove that South Africa, people have been taught to be violent, but people can be taught to be peaceful and still fix things. Yeah, we'll catch up with you. There's no No, but you're more exposed, man. I've seen of Ghana there. I've seen of Ghana. So penny, the people never said to me, but it's just the research is more. So abantu abayeke ukuthi thina namathonga siyazondana. Ngicela ukuthi ngazi kuthiwa mangubiyele. Oh umshana. Umunjani? Umshana wamina. Siyabonga brother. Okay. Ngicela nimbambele. Sorry. Yeah. Masha. Mashaba na 12 years in HDF na all drivers forum foundation so hale lusana makale yakuchafa chacha bana bakufika bakabanga nama passport driving is not a skill guys yema South African sinaba yima ngela South Africa into epaka mthakathi kokwana akabandululu bafowethu sikani makabumuna ichacha labakufika machangana abakudala hali yala South Africa so mngachavi ngome ka HDF khale ngokunanyana ngoba isala 12 years and ni leader kona ka HDF main leader today yini nga hosta
much later it was to HDF. So guys, it's gonna be mislead us. Mira church wa bana South Africa bana le Guyana bana be bale Ghana. No, it's not true. Look, Steve utale hande utale Mozambique, Zimbabwe. I've done a straight. Driving is called a skin. Look, utala ute kuvakacha. I go on with permit to drive a truck machine. I go on with permit ale. With permit to one doctor. Engineering akagarana yona la South Africa. Wayibona nako inikwa prototype. Kudana utafundisa abantu ubuyela nzako. So ayike allow kuri utai passport uta drive a truck because South Africa namatira mana kutira nice. So mislead us in church abantu bana abanye push bale kwini because is safe. And they make a hosta a match league. Siyabonga mina ke kusukela namhlanje wengane zakuthi ngiyanibikela lapho kwaZulu. Mina sengiyishanganeke mina kusukela namhlanje angifuni umuntu ozongibiza ngomZulu ngibuye ebushi ke manje ethula mahashi inkosi yami uNcumalo vele ngizalwa phela kwaNcumalo. Let's defeat this tribalism. Let's disappoint those that are pushing for us to be divided. Let us not divide ourselves. Let us not allow anybody to divide us. Let us stand together. And in South Africa is Olunga. I promised you when I started, I'm still saying it now. Thank you. Mina lokhu ngazalwa ngineminyaka u46 manje. Yes. Ayikho into engake ngayiqala engaphumeleli nje eyodwa. Yezwa. Lento yabona lento sizoyenza la. Akubona umdlalo. Lento ningamadoda ninje ukuthi nikwazi ukuhlonipha kanje. Nihloniphe umuntu oyedwa kanje. Kukhomba ukunqoba lokho. Ngoba uma simunye ingangenwa umoya omubi wokuhlukanisana ngokweindawo eniqhamuka kuzo. Ngabe umXhosa, umXonga, uyimpondo, umSuthu, umVenda, uMpedi. Singabase South Africa nali iflag elisiphele. Nali iflag elisiphele. Akekho umuntu ofuna nibe laye laba abafuna sehlukane. Niyababona laba abanye bakhulumayo bakona impompo. Abantu ababili inimpompo yasifuna. Laba abakhulumayo balena ko Northern Cape abantu ababili Northern Cape yasifuna. Yikho namanje la ugcwele wonke umuntu. Nangu nje umfowethu umXonga nangu. Sondela la mfowethu. Nangu. Kade khuluma. Balayeni ningavumi ukwehlukaniswa. Lokho esifunayo ukuthi South Africa ikhona. Ngiyalifungela phambi kaThixo kuzokwenzeka mafowethu. Lapha abafowethu ngaphakathi sesibonile-ke umfowethu ozenenja la. Sacela ukuthi sicela ukuba nomhlangano naye umhla ka-17. Ngomhla ka-17 asiyile ukuyoxoxa naye. Siyazi ukwenzakalani la. Siyobe siyomtshela nje siyobuya kini sesithi lapha kuney'khala ey'ngaka zomsebenzi sicela abantu abakwazi ukwenza u-1 no-2 no-3 beze bezofaka ilokhuza la iy'khala uyabona bafowethu isikhathi sokuxoxa siphelile. Sina 32 years izwe yakhululeka. Akasekho umuntu ofuna ukufundisa umuntu into. Sekufuneka umuntu ozothi akwenze ukuthi manje. Okay.
Wathi hambani nibe parallel kanje. Nihambe kanje parallel nale yamo. Samba kulomgwaqo lo sihamba kulomgwaqo sibheke emuva. Lokho sinokuqala nje leyokuqala sihamba ngalomgwaqo. Ufunanda shona lela po kama ko unamanga ubuhamba lapha ngaphesheya wena ngingamshayi bakithi now lane bakithi njalo masimasha siyosifikana nabantu abavele besethe bezongena kithi yeah, they say I check. Yeah, abo asherin bafethu asherin bakithu la
nabo sebathi sebaphumile abantu esenzo sakho emxabanisi
uma ngingalaleli, uma ngingahloniphi, ngizoyimosha yonke le. Yebo, iqiniso ukuthi sijabulile. Sibona abantu esibathandayo. Kodwa phela singaba silalele ukuze sizohamba ngendlela ekuyiyo. Bafowethu njengoba sikhuluma-ke siyala wonke umuntu ngalento eyenzakalayo ukuthi ingeyokuthula. Ngitheni kini? Nje akufanele kufe umuntu, akufanele kulimale umuntu, akufanele kuhlukumezeke umuntu. Noma ngabe ukuhamba noma ngabe uwala ekhaya, asihlukumezi, asilimazi, asilinyazwa, asifi, asibulali. Ngaleso sizathu-ke phakathi kwethu bafowethu siyazi ukuthi kunabantu abayivikelayo ngezinto zabo lezi ey'gqumayo ibhamu. Sebefikile-ke abaholi abazukwazi ukuhamba nathi siphethe ibhamu. Ngicela ukuthi-ke wonke umuntu ophethe isibhamu sakhe ayosibeka endlini bese siyakwazi ukuhamba. Phakathi kwethu kunabomthetho, kunamaphoyisa. Uma ngabe enibona niphethe ibhamu, sebenibonile vele, ibona abantu bayacela ukuthi ibhamu masiyishiye. Bazolibopha. Uma benibopha mangafuna ukulalela uhambe la, mangafuna uhlonipha uhambe la, lento useziyenza ngenhlonipho. Angithi asihloniphaneni abaphethe ibhamu bafowethu, siyakucela ukuthi beyishiye bese sihamba, ngoba akekho umuntu owudutshulwa futhi akekho umuntu ozokhuluma. Uzokhuluma laba esibacelile ukuthi mabasikhulumele kuleli zwe. Angithi thina sizohlonipha lokho. Ashiyeni-ke ibhamu bafowethu bese senza yonke into ngokuthula, sihambe siyese isikhathi sazo uma ngabe kufanele ukuthi masifike. Kodwa kwamanje asinaso isikhathi sesibhamu futhi asidingi nanokuthi sifike leso sikhathi sesibhamu. Nangu lalelani bafowethu, lalelani. Lezi zinto lezi esikhuluma ngazo asinephupho. Njengoba kukanjena niyazi ukuthi sigadwe ngamehlo amnyama ne. Into abazoyenza bazoveza lokho okubi bengakuvezi okuhle esikwenzayo. Ngakho-ke hamba bekani izinto zenu phansi. Uma ngabe sifika lesikhathi namanje ngiyaphila, yithi abaholi benu esiyosho ukuthi asizivikeleni makufanele siyivikele. Okwamanje asikho ithuba lokuthi singayivikela ngoba kukho siyivikela khona. Lalela wethu. Uyabona wena nsizwa nje wena sizofaka inkothoyi. Bethu ubhiya la phakathi kwey'ngane. Bethu ubhiya njengoba ungafuna ukulalela nje ubethu ubhiya. Into embi kabi ukuthi ungenza phambi kwabaholi bakho bethu uthola ngesandla. So thula futhi uyayi-expose manje. Bafowethu la eKwaThema kuney'nsizwa ey'vikela amakwerekwere ngey'bhamu la, so that's why iy'bhamu zingadingeki la. Futhi sicela leyo nonsense niyiyeke ngoba siyiyeke ngamabomu nje. Manje-ke sesilungisizwe, hlukanani namakwerekwere manje. Sonke lesi sikhathi kade ulivikela ikwerekwere, kade uzama nawe. Yeka-ke manje ngoba silungisizwe. Asizukuncenga muntu nje. Yekani leyo nto leyo-ke, sicela ukuthi kulungisizwe. Niyeke la ngaphakathi ukukhomba amantombazana ngey'bhamu mayithi akuhamba amakwerekwere. Niyeke la ngaphakathi ukusabisa abaholi masithi abayeke. Uma ngabe ungafuni, khandaneni imashi yey'bhamu, niqondane nathi ngalezo y'bhamu lezo. Musu kuzongena phakathi kwethu kanti uyingxenye yabantu abavikela amakwerekwere. Foko asizukuyimela leyo nto leyo. So-ke sicela ukuthi nisisize. Uma ngabe umuntu efuna ukuba ingxenye yalento, akabe ingxenye yayo. Kuyenzeka wey'nsizwa kade neluse emakhaya. Kuyenzeka emakhaya makulinyiwe sihambe soyitshontshela imva ngithi. Kodwa mase kufika umnikazi wensimbi siyaphuma sibaleke. Njengamanje silungisizwe. Lokhu kade ukwenza kade uganga kuyeke.
ngoba inqwaba insizwa seyifile la zibulawe lamakwerekwere wena ubhizi odla ingane zakho ngento yokontiwa imali yokubulala abantu uyabo hlukanani nalawo masimba lawo thina sinandaba ke naleyo nto leyo hlukanani nje nayo ngoba asizukwazi ukuphila sesaba wena ungwanga kithi kufanele isethembe wena mawunesibhamu sokuthi sikwethembe ukuthi uzozivikela so hlukanani naleyo nto nalamaqembuqembu ayikho into esingayazi la eSouth Africa bafowethu sizosuke sifake umkhwanazi nje la into soyenza thina so ye kanje leyo nto ngoba asifuni umuntu thina ozolahlekelwa into yakhe emsizayo kwezinye izinto asifuni umuntu alahlekelwe into yakhe ewusizo kuye bese zoyilahla ngalento yokuthi sithi sibhekele thina sonke somphakathi yena aphuma abhekele sicela sikuyekeni lokho enye izinto eyenza amaphoyisa athi ibhama ihleke ingoba impilo yethu senipheli khona abantu abafuna ukusibulala siyazi ukuthi nakhona lapha niyakuxoxa nje akunandaba-ke kodwa sesiyekani-ke asihambeni sonke ndawonye uma kade uganga ubuntshontsha kuyantshontshwa emhlabeni kade untshontsha yeka-ke manje ngoba njengoba siyekisa uhulumeni nje ukuntshontsha sifuna kuyeke wonke umuntu manje kuzosetshenzwa imisebenzi khona la ivimbe namakwerekwere nizosebenza nonke nje sizombeka phansi leso sibhamu ningabulalani nizinsizwa singaba ndawonye siyadingana hey namhlanje ngelamanqama vele
Siba kuletema, siba kuletema. Siba kasi life nje. Siba life nje. Kasi siba kuletema. 제 카메라 안 나. 역시나 I'm turning my ass.
Sihlobo into yethu sikhombisa ukuthi thina sihlelekile manje indlu ahlala phansi uvela uhlale phansi kusemthathu ukhombisa ukuthi namhlakuliwe bebula ukucela ubaba ngoba labantu abangalaleli yibo ababekhokhaya safuna siyochaza kubazali benu ukuthi uphelele ngoba ulaleli ngiyabona bayeke iintibeni zakho uma ngabe bethi kufanele bembike bemkhombe omunye bemgadi manje singachithi isikhathi wensizwe nonke nina ningale komgwaqo ngicela ngene ngale ngemuva kusuka la umuntu ongale komgwaqo nje ngicela ngene ngale ngemuva induna phela induna asiza ngapha induna zenzani induna Ake siyichaze lento namhlanje, siyichaze okugcina namhlanje. Ake sithule nonke bodadewethu. Ake sibazoyo. Yabona bosisi. Yabona bodadewethu njengoba sithi thina. Sicela ukuthi ningangeni phakathi kwethu. La phakathi kwenu njengoba ningamantombazana khona oseyinhlubwini. Ngokwesintu somuntu omnyama. Umuntu wesifazane akangeni phakathi kwabantu besilisa uma iseyinhlubwini. Inhlonipho yethu thina singamadoda. Sisuke sihlonipha ukuthi unesimo sokuhlambuluka. Bese sithi ke ngalezo insuku kulezo nsuku eseyifuna uNkulunkulu wazenza zancane zabantathu. Yenzeka ke sikho ufonto yabona. Ngenxa yenkinga ekhona. Niyezwa? Cela niqonde niyeke ipolitiki ukuthi nina namalungelo. Endodeni awunalo ilungelo onalo endodeni lokuthi indoda ikuthande wena ube umuntu wesifazane kuphela. Ilona lungelo elikhona leso. Hayi lamalungelo kambe niphikisana na wonke amadoda. Khona abantu besifazane ufica xabana nendoda nayo. Ufica xabana nenye indoda xabana nayo azayithuba kodwa unendoda. Izokwala leyo ndoda ngutshela. Indoda yethuka Indoda yethuka nje ukuthi isibindi esingaka sokuxabana nomuntu wesilisa awuyingani komcele endodeni yakho. Usathatha isibindi sokuxabana naye. Isizathu sokunicela ukuthi ningangeni phakathi kwethu. Sokuthi phakathi kwethu njengoba ulapha nje phakathi kwethu sisi. Useyinhlubwini. Ngokomthetho awukwazi ukungena phakathi kwethu kwabantu besilisa useyinhlubwini. Yikho ama-period enethatha 10 days. Hayi mu.
Wengane zakhe ngabantu besifazane. Ngiyabona nje obizo lonakele kanje. Loniwa ngabantu besifazane abasafuni ukulalela. Esifundeni sokuthi ihloniphe isathandana naye. Ufuna ukuyogolozela umuntu wesilisa ongathandani naye. Siyanicela bodadewethu. Siyanithanda ingane zakhe. Nisizalele iy'ngane enkulu kabi emhlabeni. Into engeke ngithi ngiyilinganise nalutho mina-ke ngafundiswa ngomuntu wesifazane. Ayikho into engiyilinganisa nomphefumulo engiwunikezwa umuntu wesifazane okuyigazi lakini. Kodwa sihlonipheni phela. Namanje oba ngikhuluma abasahleli nje lapha phakathi. Yes. Guys. Buka. Uyafona nje. Asebenzeni nje. Asebenzeni. Only 5 minutes. Sebenza. Asikho lesitolo sethu zona. Afune kunya. Ulive. What
Hey, hambas. Hey, yaphela. Ayikho ukugijima. Hayi. Hey, nami abomzimba, hey. Awusafuni. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Kusukela eNguli Masha laphana kwaThema eSprings njengoba sibona abantu baphume ngedingane marching against bani laba la South Africa ngalokhu ngekho emthethweni. Uthi iphake lomthakathi foreigners angathanzi ukade uhambe eSouth Africa. Uthi bafuna nje nabangafuni badovamuza. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.